sibonisane singaxabani sodwa ayihlale phansi sibonisane singaxabani sodwa singaxabani sodwa siyena uxabana sodwa ayihlale phansi nje akukho noyedwa ongaswela umthetho yempilo siphila umathanda akukho noyedwa ongaswela umthetho yempilo siphila umathanda akukho noyedwa ongaswela umthetho mangidla ukusha bami kawutshela ungenaphi ngoba ngingamnika ngumdala mangidla imali yami yewe ningenaphi ngoba heyami ngayisebenza bekhuluma bexoxa zonke ngempilo yami ngike ngibuka abantu bekhuluma bexoxa zonke ngempilo yami emhlabeni lana umuntu impilo ayithanda mina mangusha bami awutshela ungenaphi lapho impilo ayithanda wensizwa yeshe wensizwa yeshe wensizwa yeshe wensizwa yeshe wensizwa yeshe wensizwa yeshe umhlanga lami konini nesicombe umhlanga lami konini nesicombe ayibulala nenye ishaya nenye ayibulala nenye ishaya nenye awuhlabe jongulakithi awuhlabe nsizwa yami awuhlabe jongulakithi awuhlabe nsizwa yami yakwazi yangazi ngoba insizwa yabantu uma kwamathumbu insizwa yabantu uma kwamathumbu iphuma lepha mhlela iphume emathuli isala ibonela isala umhlazakazi awuhlabe insizwa awuhlabe jomala awuhlabe insizwa awuhlabe phela wensizwa yeshe wensizwa yeshe wensizwa yeshe Ngibingelele balandeli bomculo wonke jikelele ngeke ngithi maskandi ngoba umculo nje manje sihamba ngayo yonke into kuya ngawo ukuthi ulandela ngokuthi bomculo okhulumayo usibongiseni Manyuso Ngcobo idaba wamaphumulo eBhamshela kwaNomini inkosi engiyakhela umculo
ngalesikhathi bafowethu ngimthulela umsebenzi omusha shaka enginethemba lokuthi ngizothokozela ngayo yonke indlela nami ngiyafisa ukuthi ngithokozele yonke indlela bafowethu yidi banga silambile emculweni singambe kakhulu so ngiyafisa ukuthi ningamukele niphinde ningisupport nabahlengi bomcimbi bengiqashe ngayo yonke indlela ngiyathemba engize nabo kuzojabulisa bonke abathanda umculo wamaskandi isihloko sawo sithini Shembe izophuma nini mhla ka-1 November 2025 ngiyacela bafowethu miphuma sonke sihambe siyodownloada siye etolo musearch zothini Manyuswa noma uthi uManyuswa abafisa ukuthola umsebenzi kaManyuswa uzophuma mhla ka-1 ngiyacela bengithile kule namba uma uyifisa ukuthola ku-USB uyidla nawe emotweni yakho ngoba manje iy'moto izona ezimakethayo ama-Uber amatekisi ngoba ngiseka nakusho imoto esibangakithi no-Crescent amaveni ngeke ngibashiye ngaphandle ngiyabonga kakhulu uma ufisa ukuthola i-USB ngicela ungithinte kule namba 066 2438 215 066 2438 215 ngiyacela ngithinte leyo namba i-USB ngizositha ngilethe uma useKZN uzoyithola uma ukude ngiyacela ungene online ngoba uma usesha nje Manyuswa ngizothola or ukuthi uManyuswa ngizothola ngiyabonga kakhulu isupport yenu. Thank you very much. So tibala unyawo Manyuswa sinteyo yasengitabani so Manyuswa sinteyo yasenamanyuswa Salwa lensizwa Salwa lensizwa Baby salwa lensizwa